Sanibonani la uAnshophakama nibingelele osifundo. uQuality Biyela ulokhu ebamangaze njalo abalandeli bakhe kanye nabanye nje abamthathela phansi. Uzokhumbula-ke mbukeli, phambilini uQuality babelokhu abalandeli bekhala ngokuthi nje uveza imali akalivezi kubo. Uthe uma elivezi kubo kwamangala wonke umuntu ukuthi hawu, kanti le nsizwa inekhaya elihle kangaka kubo. Lapho-ke uQuality uphinde waqhubeka-ke eveze iy'manga, evezela abantu kanye nabalandeli bakhe, lapho khona elanda uhlobo oluhle, uhlobo lwaseJalimane, lapho khona ethenga khona i-BMW elisha sha, eveza nje ukubonga ukuthi naye useze wayithenga inqola nje emthathayo ukuthi eveze-ke lezi zinto azenzayo zokuswenko. Ukhumbula-ke le ndoda idume kakhulu-ke ngokuswenka nje, yasho nje umsebenzi wayo ukuswenka. Isivele-ke kushuthi wamholela umsebenzi wakhe waze wathola nalo uhlobo oluhle lwemoto laseJalimane, i-BMW. Lapho khona-ke esazoveza-ke amavidiyo akhe-ke ehamba ngalo leli BMW. Ngabe uthini umbono wakho mbukeli wethu uma ubona insizwa yakwaBiyela iphumelela nje, iveze impumelelo yayo, ngoba phela abantu bathanda ukuthi eyiveze le mpumelelo yayo? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi kwi-comment section, ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe-a. Ngiyabonga.